Kwanje Sikhulumisana noNomalizwi Mhlogo ovela emphakathini we-LGBTQI+. noNomalizwi siyakwamukela. Nizwe njani nina inkulumo kaMengameli yobunjalo benarha? Ngibonge kakhulu ithuba okunikeza lona namhlanje. Kuningi umongameli akushilo mayelana nokuqhubekela phambili ekuphatheni izwe noma kukuncane akushilo okuphathelene nomphakathi wethu i-LGBTQI. Izinto nje ayibalulile kakhulu indaba kagesi okuyiyona inkinga esibhekene nayo kakhulu, wabala nokuthi uzokwehlisa amazinga okuntuleka komsebenzi kakhulukazi kwintsha yethu. Ngicabanga ukuthi kwintsha ebesibala nathi lapho phakathi wathi uzozama ngazo zonke futhi indlela ukwehlisa amazinga obugebengu. Ukhona lesi sisho belokhe sisho nje uMengameli enkulumeni yakhe yonke ukuthi no one should be left behind, okusho ukuthi akekho umuntu ozoshiyeka ngaphandle. Nalokho ngikuthathe njenge-inclusivity ukuthi wonke umuntu uzobandakanya, uzophatheka umnotho nokukhula kwaleli zwe leli lase South Africa. noNomalizwi siyakuthokoza ukuba nathi.